abantu basePhakameni ngosuku oluyisikhumbuzo sikaBaba uThingo leNkosazana. Amen. Ngobuningi bethu-ke siyamazi uBaba uThingo leNkosazana. Simbonile, sihambile emva kwakhe. Zimbalwa izinto noma ziningi kodwa ezigqame kakhulu adume ngazo kwakukulunga. Ube inkosi yokulunga kakhulu. Ngesikhathi ekhona phakathi kwebandla laNazaretha kwakukhona ngisho amafoto ayethi ebandleni lamaNazaretha ukuthula, uxolo nomusa. Ngoba ababhali bamafoto babebona inkosi uThingo ukulunga kwayo, bebona ukuthobeka kwayo. Babe bethi-ke emafotweni ayikhona sesikhathi angiseze ngawabona manje, ayibhala ukuthi kwake kufakwa ifoto lika Baba uThingo bese kuyabhalwa kuthiwe ebandleni lamaNazaretha ukuthula, uxolo nomusa. Akekho kwayengaphikisana nalokho ngoba sonke sasibona ukuthi impela ebandleni lamaNazaretha kunokuthula, kunoxolo, kunomusa. Ngisho ukuthi-ke sihlangene-ke ngomholi onjalo abantwana basePhakameni phakathi kwebandla lamaNazaretha. uNkulunkulu owasipha yena kusukela ngo-1995 kuze kube u-2011. Abantu basePhakameni sihlangene nenjalo. Kunengoma ayivama ukuyihlabelela kakhulu eyayithi eMpumalanga makube njalo, ibangelo ngoma. Mhlambe noma nginezwana elingahlabeleli ngokuphelele, mhlambe ngake ngithatha ivesi elilodwa ethi mazilazi zonke izizwe. Mhlambe ngathatha ivesi elilodwa kuleyo ngoma. Ikubani konje? 156. Amen. Athi 156. Singake ngithatha ivesi elilodwa ngikhumbule umuntu kaNkulunkulu okade ephakathi kwethu, ngoba kukhona esikufundile okuhle phambi kwakhe. Singeke sakhohlwa abantu basePhakameni njengomholi wamaNazaretha izinto eziningi ngizothi uNkulunkulu ayeveza kuye, ngoba le mpethu mehlwane khona namhlanje emabandleni akwaShembe wayeke ekhulume ngayo. Ngibona ividiyo namhlanje lapha ngakhumbula ukukhuluma kwakhe. Mhla ekhuluma ethi le ndawo engikuyona, wayivamisile ukusho lokho kodwa kule video ukhuluma uphinda lawo magama athi khona lapha ayekathi khona ngigwetshwa intambo lapha engikhona. Kube kuthiwa ngiyakwazi ukuhamba, ngabe ngiyahamba ngoyihlala enqayizivele. Nakwenye futhi ngibona ekseni ekhuluma khona lokho ethi sengizohamba mina kodwa ngoba umuntu olungile akafuneki kule ndawo engimi kuyona. Uthi kufuneka zona izigodo lezi. Zikhona ke namhlanje izigodo nasePhakameni zigcwele amabandla obuNazaretha, kodwa wakhuluma ngazo uBaba uThingo. amaNazaretha athi amen. Angaya nomnikela ayokhala athi leli lizwi libi, leli lizwi libuhlungu, leli lizwi lisiqalekiso, ngoba uma umholi ekhuluma phambi kwebandla ethi usefisa ukuhamba emhlabeni bese ethi-ke anginishina lutho, ngishana izigodo ezizayo, ngizoyikhotha imbe engiyomile. Zikhona-ke izigodo abantu basePhakameni, akekho ongayiboniyo. Kodwa enye into enkulu futhi owayiveza uBaba uThingo indaba isimo sikaShembe, ngoba namhlanje ukukhuluma kuningi okukhulunywayo la emhlabeni. Bayebezama ukusichazela ngengayezinye insizwa yakithi izama ukungichazela kabanzi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Iyachaza ibhala ama-paragraph awu2 mangingaphosisi, izama ukungichazela ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngwafundile nje, ngathi angwafunda ukuze ngidelise inhliziyo. Mangiqeda ukwafunda sengiyabuka ngithi hawu, lo muntu ubhala kangaka ngoba efuna ngikholwe ukuthi lo mholi wakhe akasasho ukuthi uShembe ke uNkulunkulu, uthi unyazi uNkulunkulu. Ufuna ngikholwe
kule ndodana yomholi wakwaShembe iuNkulunkulu. Lo mholi kade ngihamba phambi kwakhe izolo ethi uShembe akasiye uNkulunkulu. uShembe akasiye uNkulunkulu. Iyekeni lento eniyenzayo. Ma nikhuluma lokho kukhuluma abantu bazonishaya futhi bazonehlula. Bengikhona izolo. Namhlanje nake enye insizwa yakithi ke iyangichazela. Ithi lo mholi wabo uNkulunkulu. Yazi wona sekuphakameni ngiselapho nje. Iyadabukisa lento kakhulu. Ngoba lento yokukholwa isimangaliso abantwana basekuphakameni. Ayi ngokufunda. Ayi ayi ngalutho, iya ngokuthandwa uNkulunkulu kuphela. Ngike ngabona kwamanye amavideo, ngabona ukele lo dokotela ngokwezemfundo. Ngabona izifundiswa zichichima zigcwele. Zonke zithi ziyakholwa ukuthi lo mholi ophambi kwabo uNkulunkulu. Zisho lokho ifaka amajazi zemfundo. Zisho lokho zingodokotela kubomvu intaba. Zizofakaza izothi lo muntu ezimbeke phambi kwazo uNkulunkulu. Hey bana sekufana ukukholwa ukuthandwa uNkulunkulu. Ngoba uyabona mangikhuluma kanjena baye becabanga abantu bethi baye besidabukela kakhulu masikhuluma kanje. Bethi hey baphuthelwe labantu. Baphuthelwe indaba enkulu. uNkulunkulu lona esihamba naye. Nathi siyadabuka. Sithi angeke umuntu abe uNkulunkulu. Engaba umholi, engaba umprofeti, engaba yikho konke angayikhona, abe umpriest omkhulu abezinto zonke, kodwa angeke abe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu encwadini engcwele ubhale yena wathi angikunikela ngenkazimulo yami komunye umuntu. Kusho kodokotela baze basina ngibona abanye besina beqethuka bekholwa ukuthi lo muntu ophambi kwabo onoyise ononina onabantwana abazele uNkulunkulu. Mhlola moni lo ndasephakameni. Angazi lento ngiyengifike ngicabanga kuphela ukucabanga kwami kuphela ingqondo. Ngibuye ngithi bazenzisa. Kodwa manje ngithe bazenzisa ngibone futhi lento bayikholwa ngempela ngithi hawu bayikholwa ngempela. Ngihambe ibanga ngithi hayi bazenzisa. Bafuna nje ukusihlupha nabo bayazi ukuthi sinozwela umuntu ekhuluma ngoNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba kakhulukazi mase eyibiza ngaye. Ngithi mhlawumbe bachuruza thina nje. Kodwa ngihamba ibangana ngibona ukuthi hayi bayakholwa lento. Wakhuluma ke indaba enkulu umfundisi uMpanza ngelinye ilanga. Sesibuye sithi ke umfundisi uBonga senzele ukuhlukanisa. Uthi ngelinye ilanga uhlanya lwake lwakhohlisa abantu. Bafika abantu begcwele bebaningi la selibatshela ukuthi hey ngani lwathi akunyama ngale yana noma kwathi lwathini kodwa lashinto enkulu lwathi hey akusona isimanga lesi singale abantu ukuthi abashiya phansi abayokuphethe bagijima bonke bayofuna noma kwakuyinyama noma kwakuyini thuyabuthwa ngale bashiya phansi bonke abantu bagijima abantu. Luthe uhlanya selibona babona begijima. Hayi loqala ukuthi hayibo enyama ngenzeka bikhona ngempela ngale. Hayi nalo asuke emva kwabo labalandela. Logijima. Lwaqamba amanga. I-reaction yabantu yabenza lokholwa nalo ukuthi ngenzeka kube khona inyama ngale. Simangaliso leso nasephakameni. Kwenzeke phambi kwethu. Azange umholi wasebuhleni avela epulpit ngelanga lokuqala athi uNkulunkulu. Kodwa kushihlwa lezabantu. Kwasha amadoda obaba bethu, kwasha befundisi. Ngitho baba bethu ngoba bangangobaba ngizala baba wahamba ngakabikho lenqova nqova. Bayomshumayeli igama lakhe. Akazathi uShembe uNkulunkulu. Ngiyamgeza kulokho okwenzekayo. Kusha amadoda angangobaba ehamba nobaba, kwasha amadoda amadala, kwasha abafundisi, kwasha abantu angazi banikweni bangena abantu bathi wena uNkulunkulu, wena uNkulunkulu, wena uNkulunkulu. Uthi umfundisi bathi mase kuhlanya abantu sebegijima.
beyofuna le nyama lena ukuthi ichitheke ngale nalo lwagijima athi hey athi isefika bengincisha ngigcina le ndoda ayithola isibindi bathe mase bethe uNkulunkulu wena nawe uyagibela stage yathi ngoNkulunkulu mina yakholwa unayo uNkulunkulu ngempela simangaliso leso avuthelani icilongo abatsheleni sesilisile nawe icilongo lesilakhe abazilazi zonke izizwe abavuseni abaleleyo nalizakaliseni isilakhe nani bavuse abafileyo Nandiyakudunyiswa abanjalo Mpumalanga abo benjalo nasentshonalanga abo benjalo Yamasilazi zonke izizwe azosheshiswa umsindisi ngidlula le ngoma nasekuphameni ngoba ngiyaxolisa ukuphuma esihlokweni ngoba ngithe isikhumbuzo sika baba uThimo kodwa ngikhuluma lokhu ukukhuluma ngoba wakhuluma wakhuluma phambi kwebandla lamaNazaretha namhlanje na amavideo akhona la khona ethi abantu bazonishaya futhi bazonehlula ngoba lento enishoyo kayikho wazi wathi mina angisiyi ushembe angisiyena uNkulunkulu mina nguvi wasesho igama lakhe liphelele anginawo amandla okulibiza ngisho ukuthi ke abantu basekuphakameni sihlangene ngendaba enjalo sihlangene ngomholi owenze njalo ngibe nenhlanhla ke yokuthi ngimbonile kakhulu abantu basekuphakameni hambile emva kwakhe ngiyakhumbula kancane ngo2008 ngangine inkingana enganginazo ngahamba ngayonikela khona lapha emzini wasebuhleni noma kwangaselula ukufinyelela kuye amadoda ayizingovolo efike yakhuluma ngawo ingilosi phakathi kwethu ayizange ikhuluma into esasingayazi sayikhuluma esasiyazi ayikho into ayilikhulu yokufika kubaba uThimo uyonikela kuye kwakunzima kakhulu wawuthi usufika kuyena bakuvimbe angazi ngavinjwa kangaki kodwa ngenhlanhla ngo2008 ngaze ngafika phambi kwabo uThimo mangifika kuyena ngiyakubika ke ngubikayo ngithi baba nginenkinga ngicela ushemba ngisiza ngenzele lokho yalalelisisa ngaphinde ngathi ngicela ushembe angisiza ngenzele lokho engangucela uthi ke thana ucela uNkulunkulu kaShembe akuphe lento oyikhayo ngase yangicorrecta khona lapha embengeni ngase ngisho kahle yayisithi inkosi kubusisa ngisho ukuthi ke ibingiholo njalo abantu basekuphakameni inkosi uThimo bihlala igadile ukuthi indaba kaNkulunkulu siyimisa ngakho ibihlala igadile ukuthi sisakhuluma ngoNkulunkulu kaShembe asesikhuluma okunye lokho sekukhulunywa namhlanje ngisho ukuthi abantu basekuphakameni ke ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngibonga izinto eziningi ngibonga ukuthi namzukwane isidunguzela ngangikhona emzini wasebuhleni namzukwane isikhothama ngangikhona kodwa ngaleso sikhathi ngase ngixamalazile ngoba ngase ngithanda lento yamanazatha kaNkulunkulu ngase ngidenge ngapha ngoba noma ngangingumntwana kodwa ngangikuza ukukhuluma kaBamelusi ukuthi akusikho kwakulelizwe ngiwumuntu ozalelwe eMnazaretheni ngashunyayezwa kakhulu ngayixoxelwa indaba eziningi zasekuphakameni ezimnandi nezinhle nezidabukisayo nezimangazayo kodwa uma uBamelusi ekhuluma
enhlizweni yami kwaba kusha ngabona ukuthi noma bengiyiNazaretha kodwa engathi kukhona uNkulunkulu ikhethini abelivalile kimi kukhona namhlanje ikhethini alivulayo ngokuthunywa kaBaba Melusi. Bana sekuphameni ngizokhuluma isimangana esincane engazi noma isimanga kodwa isimanga kwaba isimanga kimi. Kwaba isimanga kimi ngikulumbanisa nesikhumbuzo sika baba uThingo lokukhuluma kwami. Kwaku 2011 ku 2011 ngoMarch. Kwaku March yebo. Kwaba khona ukukhuluma okwaba khona kwenziwa abaholi Baba Melusi nomfundisikazi nabagcotshwa ababe khona sesikhathi kwakungabashumeli babengabikho abefundisi ebandleni lamathanga uNkulunkulu. Kwenza umcimbi abantu basekuphameni kwahlela umcimbi. Lo mcimbi ozoba nge3 kuApril. Kodwa ngesabatha ngithilali ngomhla ka 26 ngangikhona kulelo sabatha. Kwakumcimbi ke lo kwemukela abaholi. Sasingazi lutho ke olunye olwenzeka ngale behind the scene. Sasesithatha izwi labaholi sihambe lapho. Kodwa ngomhla ka 26 emva kwenkonzo noma yasemini noma yasekuseni Baba Melusi wasukuma wakhuluma. Wakhuluma ukukhuluma esengazange size sathi uthini. Uthi uBaba Melusi ngiba inkonzo yasekuseni mangaphosisi. Umntazulu ufikile. Ngiyakhumbula nomnyaka ukuthi umntazulu sasi madolo nzima izulu sasibumba isasakha. Ngoba akusinto encane abantu asekuphambili ukufika kwengelosi phambi kwabantu ihambe nabo. Ikhuluma izinto, idlulisa imiyalezo, ibanike izinto bayiphathe ngezandla. Akusinto encane le. Uthi kuBaba Melusi ngizolo ukukhuluma okuningi kodwa ningibekezelele. Inkulu lento esihamba nayo. Uthi uBaba Melusi abanye abantu babe ngakholwa ukuthi ingilosi ikhona. Ngangishaya uvalo mayisho njalo ngoba nami ngikholwa ngesikhathi eside. Angisole ebuhleni mina ngazi umholi. Ngazi nezimangaliso zakwaShembe kodwa eyingilosi ngangiye ngizwa kancane khulunywa ngozinzile kodwa nje ngangagxili lapho ngangifocus kakhulu kumholi ngoba sase sifundiswa nje athiwa anona akizwe sesihlalweni kanti kwaso ukuqala kokuchitheka kwezinto. Uthi kuBaba Melusi abanye babe bengakholwa indaba yokuthi masikhuluma ngale ngilosi. Uthi ke abanasi isona abantu abanjalo abanasi isona ngoba nathi azange sayikholwa ingilosi ifika. Hawu wangelapha ngaleyo mnyaka. Uthi nabo bazange bayikholwa indaba yengilosi ifika kubona. Ngizokhumbula ukuthi uyazathi wazi wathi baba ngangaye nomuntu owayesigulana kodwa ukufika kwengilosi ngaze ngadla amaphilisi ngizibuza ukuthi le nto eshiwe ingilosi ngizoyenza kanjani. Uthi abantu abangakholwa abenza isono abanasi isono ngoba nathi kazange sakholwa indaba yengilosi. Nathi kazange sakholwa nami ngizange ngakholwa kalula. Kodwa uNkulunkulu wangisebenza. Ngoba kwakufana ngikholwe ukuze ngikhulume la ngimelana ngiguqe kahle ngikhuluma into esengiyikholwa ngoba akulula ukukholwa lezi zinto zasezulwini kodwa sekuphakameni. Wasukuma kuBaba Melusi wathi lolu uhlelo lomcimbi ohlelwe ibandla lokubemukela le date yomhla ka 3 April ibandla eliqhamuke nayo umuntu wasezulwini uyisolile. Kuthena angeke ilunge ngoba ngale date enishoyo kuzobe kunomcimbi ongemuhle ezulwini. Saqala sanakhowe inkosi yami. Umuntu wasezulwini le date yokusemukela eninqumile akayimukelanga. Uthe ngaleyo date yomhla ka 3 April 2011 kuzobe kunomcimbi ongemuhle ezulwini. Hayi angidideka ngaduma ikhanda. Akaze ngidideke kanje. Umcimbi ezulwini ongemuhle. Hayi ngayibrush away this thing ngathi hayi angiyisusele engqondweni yami izongenza ngingabuki leli temple ngesonto elizayo. Angiyixoshe. Ngoba kwakuyithempeli nje. Kodwa sekuphameni.
kodwa liyishizwe lezulu. Manje sekuphambeni yaphuma inkonzo, ngiyakhumbula ngangino-10 ephaketheni ngoba imbuzi yokubemukela abaholi yayizothengwa yithi njengebandla sasizonikela. Nangempela ngaphuma wayesethi lo mcimbi awenzeke kusasa. Ikusasa umhla bani? Kwakumhla 27. Ingakusasa. Sathi masiphuma masibuya ngabuya no-R10 wami ngawunikela, sihlanganisa imali yembuzi manje ukuthi akuthengwe lembuzi ngoba sazobemukela ngembuzi. Ngiyazi ke abantu abanye bazoqala ukukhuluma okunye ke lesihloko bethi ke kanti kuyahlatshwa kanti bayeke labo odokotela abanye babo bazohlula ukuhlukanisa leli sikhulumayo ngoba ibandla lamanje kaNkulunkulu alixabane nento eziningi liyayicacisa izinto. Kodwa ke mangabe odokotela ke besisola bethi kanti niyahlaba ningabaphenduli nibayeke bazobe ibokisa ngabantu. Ngikhuluma indaba yasezulwini mina. Manje sekuphameni sawuhlanganisa lo mnikelo kwanikelwa kwenziwa konke okwenziwa. Ngangisanda ukufika lapha abantu abaningi ngingabajwayele kahle. Ngangifike ngo-2010 kodwa nje ngangumuntu wayebuya banje amatoho kube nje. Angiyanga ke ukho konke kwakwenzeka ngale behind the scene. Kodwa ngaba khona mina ukuthi ngafika ethempelini ngesonto ngomhla ka-27. Ngafika nami emcimbini yakhishwa inyama basinikeza abagcotshwa bethu sadla sangazi wangena ubaba Melusi ngalolanga ngithi wayifake ijazi ngalolanga. Ngithe ngibonga bangicorrecta kodwa ababekhona. Kodwa ngithi ngalolanga wangena efaka ijazi elibomvu waqhamuka lapha ngaseyimotweni bayazi abaze embonisweni lapha ethempelini waqonda wathi ngqo wathi mayifika wayesengena ethempelini asazi ukuthi senzani kodwa sizobemukela asazi kanti ukuthi icabinet yasezulwini yehlile bona sekuphameni yehlele phakathi kwethu. Semukela abantu sekuphameni wenziwa umcimbi wakhona sisekudidekeni. Angifuni uqamba manga ngithi ngangiclear ukuthi kwenzakalani. Ngangisekudidekeni impela. Nakhona lapha ngizile nje phela bakuthiwe kuzobe khona nenyama. Uyabona phela abantu labantu nenyama. Siyayithanda inyama ngokusidume ngalokho. Kuthi sakhishwa ngenona emgodini. Ngizile nje ngoba kuthiwa khona nenyama sengizwile ngakhona. Kodwa akunakho ukuqonda kuphelele ukuthi kanti izulu lenzani. Kodwa ingithintile indaba ethi ezulwini ngomhla ka3 le date ebishiwo ibandla kuzobe kunomcimbi ongemihle ezulwini. Ngayibamba lento kodwa ngase ngidlulise engqondweni yami ngoba iyangidida. Hey wona sekuphameni ukuhamba noNkulunkulu kuyinkinga. Umuntu ethobekile nomuntu onesizotha nomuntu oyilinda izinto. Umuntu onesizotha nothobekile noyilinda izinto. Ungayibamba ivele ngekhanda uzodideka. Ilindi into ngoba into yazulwini zinesikhathi sazo njengesyllabus. Awuzisyllabus kahle. Sakwenza wona sekuphameni lokho sahlukana ntambama kwahanjwa saya emakhaya. Nganginetoho lapha ngilibambe eMia Bank. Bayakwazi abanye abazitheka. Kodwa ngomhla ka27 ngomhla ka28 ngavuka ekseni nginenkinga yisisu. Angikhohlwa nje sekuphakameni. Nginenkinga yisisu. Ngacabanga ukuthi ngizoya kanjani esitimeleni ngoba ngihamba ngezitimela isisu sizongenzana esitimeleni ngathi angisend message ngase ngisendela insizwa esiphethe ngathi hayi angizizwa kahle angizokuza emsebenzini namhlanje. Hayi athi hayi kulungile ngithi angizizwa kahle sisase ngiphatheke ngempela. Inhlizweni yami ngacabanga ukuthi inyama ngangisola ukuthi inyama yembuzi. Kodwa ngathi ngoba ngijwayele nje namanje angazi kokuyini. Kodwa akuphelanga isikhathi ngisalele ngisendlini kwase ngena ucingo kwafona enye intombazane yasefolweni yathi Sabelo kunendaba ezimbi esengizwile. Usuyizwile ngathi indaba ezimbizane ngisendlini angile emsebenzini. Ithi hayi uzwile babuthi ngo seshiyile. Ngathi ngiyabuza yavala ucingo. Yakhala yavala ucingo. Aqala izindaba. Ngayibuza ukuthi ilenze kahle. Ngadideka. Kwathi ngisabheka ukuthi ngizoshayela abantu ucingo kwase kufanele insizwa futhi yakwaMashu lapha ethempelini kwakusesikhumbuzweni. Ngathi ababiza amakhaya emphefumulo manje ngasuka ngoba sibabiza ngani. Kodwa kwakusesikhumbuzweni sasikhonza naye. Yathi hey Ntuli. Ngathi nayebo ngathi hey mfowethu. Hayi silahlile nayini sengizwile. Awezwa ngathi angezwa ukuthi ngifuna ukukhuluma lokho sengizwile ngoba ngifuna ukuthi kudlula ngifuna ukukholwa. Ithaka bakuthi usehambe useshiyile. Ngabona iyaqina lento. Ngathi hayi mfowethu hayi
Hayasazi ngiyamangala uzwe nina nje ngizwa manje nami sengizwile kanje hayi ngitshela konke ngitshela khona ngase esivala ucingo ngavuka empedeni ngahlala ngezinqa ngathi uNkulunkulu wasekuphakameni ngathi kwenzekani ngase ngibala ngase ngibuka ngase ngikhumbula umcimbi bese inayo izolo ngase ngikhumbula amazwi asezulwini eyona sephalameni likhulu lento sihamba noNkulunkulu kulikhulu ngoba akaze mbona izinto zakhe zonke kanye ezinye uzuyichwenze ezinye kanti esasezulwini kunje phela sisesigabeni lesi esilingena wena njengengane esadinga ubisi kodwa ngiyabonga uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi nje angaze ngimthuke umuntu omdala lokungazana angaze ngimthuke nomgcotsho bazothi ngiyangitshela nje abantu bawo uNkulunkulu ngichaba yena uNkulunkulu ngoba vela bayena ngimeqinisweni elinjalo ngiyazi bayicanthi bayibethi ngiyathuka nokuthuka umholo wethu cha ngithuka ngimi namhlanje ngiyoze ngife futhi ngisho njalo balo sekuphameni yenzeka lento wahamba ke ubaba uThimo salalela ke abantu basekuphameni njengeingane zebandla ukuthi bathini abantu abaholi abaphathi abefundisi nehamende eyingcwele yonke esesigabeni esingenhla sathi masilela nasekuphameni sathola ukuthi mayisondela izinsuku lo mhla ka3 iyathi ingelosi owathi ubaba Melusi uthe umuntu wasezulwini ngale date eniyinqomile nina ukuthi nizobe mukela ngaye abaholi kuzobe kunomcimbi ongemuhle ezulwini ngomhla ka3 ngangibamba itekisi lapha emakhosini kwaMashu ngibheke emzini wasebuhleni siyotshala inkosi uThimo ngathi mangifika ngikhuphuka lapha abantu basekuphameni ngibheke phezulu ngezwa ukuhlabelela okunosizi ukuthi uJehova usishile silileleni abantu abasezulwini ngezwa ngani noma ngingena ngezwe ukuthi uwile umuntu omkhulu uwile insika ecele kodwa ngikhuluma hand over yasezulwini ukuthi ngomhla ka26 izulu ithini ngoma ethi umsindisi usezela bazongikhotha wrong bazongiskhotha kulungile angayifundi ngomhla ka26 ubabilanga waphinde wakhipha imbeleko ngizosho njalo wasigona futhi siya nje ngomhla ka27 isiyiphumile imbeleko seyihlatshiwe imbuzi siwenziwe umkhosi sesibemukelile ngaqala ngaqonda ukuthi kwakuthiwani kwakwenzekani wonke lento engadingi dida ngiyibrush away kuthiwe ezulwini so kunomcimbi ongemuhle thi umcimbi awobe kusasa kwaqala manje wacaca kwakhanya ukuthi izulu belingisebenza ifuna ngibone ukuthi lento lena akusiyonto yasemhlabeni belifuna ngibona ukuthi lokhu kulumbana lokhu kugxamalaza kwami umlenze ube ngapha namhlanje lazothatha umlenze wangapha liwuphosa ngapha umlenze wanganhlanye njengoba namhlanje njena ngiyinazaretha kaNkulunkulu awukho umlenze wami omunye kwenye indawo ngoba izulu langibonisa ukuthi this is the handover yasezulwini mhlanje memukela namhlanje wase seba umholo ngokuphelele emva komulo ibandla wase siphucwa ubaba uThimo ngakusasa sase siyahamba ngomhla ka3 sasunqumule somukela ngaye abaholi sase siyokwenza ngawo siyotshala ngobaba uThimo ngangikhona emzini wasebuhleni wasephameni ngahamba early ngoba ngelanga leli lokuhamba ababa uThimo ngesabatha ngahamba ngezwa kuthiwa ngoba khona ingelosi lapha ngifuna ukuyozwa ukuthi ithini bakuhamba umholi njena wethu esimthanda kangaka kodwa wasekuphameni akukho kungakhulunywanga wayiphatha kancane baba Melusi inkonzo ngalolanga kwasho ukuthi ubudlelwane bakhe nobaba uThimo bebukhulu kakhulu njengomfowabo uthi wayengibiza ethi mfowethu ethi ngilekelele mfowethu mase kuqhamuka inkinga ethinta umthetho wathi baba Melusi angikwazi ukukhuluma ngaye kwase kusukuma umfundisikazi wayesekhuluma ethola izwi lezulu ukuthi litheni izulu ngalento enzekile hamba nasekuphameni hayi ngokunye kwakhulunywa lathi izulu lingaqali ukusho ngalelo langa kodwa la dizelela ngelanga sekuhamba baba uThimo bathi kusana namhlanje sekuzogcotshwa ofanele
sekuzothiwa nanga ufanele ayisakhulu indaba kamoya kaNkulunkulu kwathi kuzoba khona ngisho shembe bazange bakholwa kwasekuzalweni kwabo kuzothi uyibona abafanele ukuhola leli bandla kwakukhulana sekufameni bengakagcotshwa labantu namhlanje silwa nabo abantu bawoNkulunkulu babe sele emahlanga sila thina indlela kaNkulunkulu sikuthiwa namhlanje sibakhonze ngenkani ngithola ilist ihehebe lingaka le paragraph insizwa yakithi ngichazela ukuthi lo muntu uNkulunkulu kangakanani kodwa uyise bengihamba naye izolo ushiye ngitshelile ukuthi ushemba kasiyo uNkulunkulu uyisithunywa sikaNkulunkulu leli zulu lalikhuluma lento bengekho abantu basekuphakameni bengekho bese intabeni bengakholwa banye bengamaroma banye bedlela ukudla okuhlwa izinsizwa zomhlaba asisho ukuthi siyakusola lokho ingane ziyona kodwa ngikhuluma indaba ukuthi namhlanje siyaphoqwa namhlanje siyasongelwa namhlanje siyazondwa sizondela ukuthi siyenqaba ukuthi sithi ingane kababuthingo uNkulunkulu namhlanje nezithe inkulu kabi ezikhuluma ngathi zijule sizonde siyazondwa sizondela ukuthi sigcine izwi likababuthingo esihlangana ngaye namhlanje elithi ushemba kasiyo uNkulunkulu isithunywa sikaNkulunkulu sizondwa ziyimpunga ebezikhona emva kababuthingo ekhuluma lokho ebeziphambi kwakhe zona ziyimpunga besinazo kodwa izona ikhuluma indaba kufanele sekuphameni yethu ngoba kuya kube khona ukukhuluma abaye bekwenza ukuthi nina nisenze isikhumbuzo sikababuthingo nina kanjani uma umuntu ekuzonda kuhamba ecinga amabala kodwa sikwazi ukungasenzi sina isikhumbuzo sikababuthingo ngoba i-hand over yasezulwini ngayibona mina angisho sayibona ngithi ngayibona mina ngayibona ngomhla ka-26 kwakuyisonto mhla ubaba uMsengene sefaka ijazi lokuba umholi kwathi ngakusasa ngomhla ka-27 lwangena ucingo kwase kuyacaca ukuthi lo mcimbi kwathi ngomhla ka-3 izulu lathi umcimbi ongemuhle ngomhla ka-3 April ngangisemasangweni esihleni siyotshala ubaba uThingo bathi befika abantu babengadidekile abantu ngiyakhumbula insizwa yangapha ePortshepstone eyeza kimi yathi intuli kwenziwa njani makunjena angisaqondi mina ngazi konke abantu sekuphameni ngokuhamba nokusiza lapho ngazi kahle bathi mayisukuma osukumayo ethi bazoba yini noma umabani masibiya mangabe kungangena lowana indoda yakwenye indlu ikhangene kwenye indlu ngithule nje ngumfana sekuphameni ngithi weva man ngithi shila ingilosi yathi kuzogcotshwa ufanele yathi kufanele ngene lo muzi wenyanga yezulu namazinyanayo bana sekuphameni ngasho ngathi hawu bathi masibani bazoba yini mangase kungena indoda yakwenye indlu ikhona ivideo la ngingakudlalela manje mhla igcotshwa inkosi yamaqadi angikhona ngangiyobuka ukuthi lento ebikhulunywa izolo ethempelini izokwenzeka yini amaqembu ngizowafica yini nangaphela ngafica iqembu la ngapha elahlabelela ingoma ngafika iqembu ngapha kuze ne-studio kuhlatshelwa ingoma ngezomunye ekhuluma ethi ngizokhuluma 20 hours lapha izwe lami leli imina lapha wazokhuluma ongenzekanga wathi baba wayigcoba inkosi inyanga yezulu nami ngizomgcoba umholi sathi thina amaNazaretha esilimela iqiniso sathi akaze kwenzeke umholi ubaba inyanga yezulu akagcotshwanga inkosi yasemaqadini wagcotshwa uNkulunkulu ngokusebenza umprofeti Isaiah Shembe ngo1919 entabeni yasenhlangakazi samuzwa inkosi yasemaqadini iphambanisa umlando ngoba ifuna ukufaka wayo ngangikho ngikhuluma ngani manje sikhuluma inkosi uthi ngikhuluma kanje la sekuphambene ngoba sesikhumbuzweni kubaningi ukudideka kwabantu okubakhona kuba kuningi ukuxoveka kwezinto abantu ababengekho kakhulu zegenge ngama-2000 le namhlanje siyithuka inhlamba Facebook kangaka silwa nabaholi ilwe nabamelusi ilwe na wonke umuntu okhona le gcwele namhlanje nethukayo ayazi lutho ngikhoqa lezi zinto ngoba ingxanyana yazo bengikhona kwenza abantu asekuphambene konke lokho kwa sahamba ke bashoke owayemgcoba wasukuma omunye wayigcobela wakhe nomunye wasuka wayigcobela wakhe ishilizwe ngesabatha lathi izogcotshwa ufanele wathi bazobuya besemanhlembu njengoba kwenzeka nje ngathi mangifika ngithi akoqoqela uma lento
edokodweni ngamfice sehambile sephezulu ngithi manje kuzokwenza isimanga namhlanje na ngizokwenizwe kuzogcotshwa ofanele ngiyomxoxela into engakenzeki ngoba namfuna ithi mayisiyenzeka ngitshelile ma lishilo izwi lezulu ePinetown angamfice sephezulu edokodweni ethempelini hayi ngenyuka ngayithempelini nami ngafike ngahlala ngabuka ibhayisikopho ekade ngixoxela bathini lento bathi ngazi bathini ngesilungu into usubuka into kade uyitshelwe ngayizolo yonke iyenzeka phambi kwakho ngayibuka lento yenzeka bathi mayisukuma ke le ndoda ekade iclaima engakhulumanga iqiniso ethena igcoba lomholi ngoba nobaba wayo wagcoba inyanga yezulu ikhuluma umlando ongekho emlando waNazaretha saphatheka kabi bathi mase libiza igama lomholi imgcoba yambiza ngegama yathi mina sibanibani ngiyamgcoba usibanibani uthi abe umholi wenu bagxuma abantu ngabona kusukuma indoda endala yakhona kwaShembe yagxuma baze bayithwala bayiqula bapilingana eceleni kwami ngathula wona sePhakameni ukuhamba nonkulu kuyinkinga ngathula sePhakameni ngoba sekilizwile izwi lezulu ukuthi selikhulumile seliqalile manje sezimnika ufakazi manje ngize hayibo hengilosi kanti hengilosi hayibo yathi ingilosi ikhuluma ngomhla ka27 umhla ka3 wenzeka nansi handover ngomhla ka26 yenzeka ngathula ngabuka ngathi hayi ngathi lento ngathi ngidlala ngathi ngisemlilweni kunokuthi into uyijwayele uyigxumele ngisaba naseKuphameni usukela leso sikhathi ngabona ukuthi amanatha kaNkuluNkulu ibandla likaNkuluNkulu balesaba kuzona namhlanje ngabona ukuthi sibhekene nomlilo naseKuphameni sibhekene noNkuluNkulu zingakhona zonke izinto ezikhona zenzeke zonke indlela ezenzeka ngayo kodwa sibhekene noNkuluNkulu and ukubhekana noNkuluNkulu ukubhekana nomlilo singayikhohlwa leyo bantu baseKuphameni bapilingana abagiyanga abantu ngakutshela abagiyanga abantu ngaso sikhathi mina ngihleli ngithe angizange ngiyakaze esiceshini angizange ngisukume angizange ngenze lutho ngase ngihlele ngedwa phansi begxuma ngangizosukuma kanjani ngoba izwi lezulu laselishilo ukuthi kuyogcotshwa ofanele nowamgcobayo wathi kufanele kungene lo ngoba umama ngithi uma sibiya bazoba yini makugcotshwa umuntu wakwenye indlu namhlanje siyafoswa abantu baseKuphameni siyaphoqwa kuthiwa uNkulunkulu lo umhlola wethu phela anginoma ukuseyisa noma ukusijwayela kabi kodwa khona iyahamba lento ngiphathe kabi ngiphoqa abantu kade nginabo abanye babe khona bathi angikholwe ukuthi uNkulunkulu ke lo angeke sisho naseKuphameni boze basizonde angiboni ngoba ngeke basibulala ngoba sihamba noNkulunkulu abakhohlwe lapho siyenqaba ukubulayo abantu wakwanqaba enye indoda kwakuba nendoda kwakuSawuli eyathi ngiyenqaba mina kubulawa abantu abangasokile yathi ngcono ngibulawa yini abafowethu nami ngiyenqaba kubulawa abantu abakhonza uNkulunkulu womuntu ngiyenqaba angithathe uNkulunkulu noma ngibulawa bakwethu kulungile ngoba bayamazi uNkulunkulu kodwa ngeke ngivumula abantu abanoNkulunkulu womuntu ngiyenqaba lapho ngiyacela uNkulunkulu waseBhana sivikele sonke uvikele nabaholi bethu naba sizaba ngemithi ingaphumeleli naba sithengele inkabi ibulale bona ngicela phambu kababuthingo namhlanje simkhumbule kulabantu babuthingo washiya nabo basijikela mhlaba ba uthi usheba asiye uNkulunkulu asiyeke leyo nto masenza leyo nto abantu bazosishaya futhi bazosehlula baba saligcina lelo lizwi lakho ngomusa wasezulwini uNkulunkulu wabuya ngobabilanga wasithumela ubamelusi wehlisa ingilosi yakhe yahlala nathi waqhubeka lapho ukusifundisa ukuthi uNkulunkulu uyisima kanjani kodwa namhlanje sinezitha ezifaka ingubo emhlophe ebezikhona phambi kwakho ababuthingo zikuthanda ezinye zikuzonda bathi namhlanje na indodana yakho iuNkulunkulu mase kuphika lokho bafuna ukusishaya mase kuphika lokho sithi babuthingo wathi bayazizonda bafuna ukuthengela inkabi ngiyabika lokho phambi kwesihlalo sasezulwini ngiyacela uNkulunkulu akhiphe ingilosi zisivikele ngoba kuhlungu ukuzondwa umuntu ekuphoqela ukuthi thana manga iqiniso azi ukuthi amanga kodwa wathi wena phumela kubantu yobatshela lamanga esiwaqamba lapha ayiqiniso batshela abantu iqiniso leli ubona ukuthi amanga
Mase ngakufelanga lokho siyofelana kanti. Mase ngakufelanga lokho siyofelana. Yini singefe. Sifele eqinisweni ngoba vele sizofa one day. Sezulwini azukuhamba ngenyawo. Asiba nenhlanhla kaEliya sonke. Bakhona abahamba bephila kodwa angikaze ngubone emva kaEliya kwenzeka. Angikaze ngubone kwenzeka. Angithi kungenzeka. uNkulunkulu wenza ukuthanda ngesikhathi asithanda. Kodwa siyazi normal under normal circumstances siyazi sizohamba emhlabeni. Bana sekuphameni sehla ke. Kwasukuya kwamenyezwa lowo wasukuma nomunye ummeli wafika emva kwalowo naye wamemezo wakhe. Kwaxoveka kwayisimangalisa amagama amabili badideka abantu sasekukhanyeni thina mana tha uNkulunkulu ngoba noma sase sazi ngoba izilasi lisitshelile yeza kumina lento yasePhosini yathi intuli kwenziwa kanjani makunjena lento thina siyibone kunina lento mina ngangelona iNazarethe wena wangiletha kulento ngokungifaka etibeleni zamaNazarethe manje kwenziwa kanjani mase kunjena ngididekile mina ngathi ungadideki uNkulunkulu usefikile thina ngathi ungadideki ngesaba ukuveza lo ngoba ikhathi kwakuliwa umfundisi laba oshozi bayephethe ihlangu bambe beshaya ihlahla beshaya idindi kwakuyingozi wakhuluma banamagama ngoba abantu babe ready to fight abanye abantu abanye kwaba khona inxoxo entule yenze so sasikhuluma sibala amagama kodwa ngabatshela mina ukuthi ningadideki uNkulunkulu usefikile ngoba ngiyibonile handover yenzeka ngomhla ka26 ngitsheliwe ngomcimbi esihlangane ngawo namhlanje ongemuhle ngitshelwe ngawo mina ungakaziwe emhlabeni kodwa izulu selwazi lase liyasihlebela njengeingane sesingamazibulo ekuba izibulo mawufika uNkulunkulu nakusho mbathi ngamakhosana singamazibulo kodwa ubuzibulo wakho uhamba ukuxova ke ngicina usungokugcina njengoba ngabokugcina sehla ke abantu asekuphameni ngiyakhumbula lo langa ngahamba wonke umzi wasebuhleni angizange mina ngiphume ehleni ngibaleka ngahamba ngayotshala babuthingo kahle wathi ngophethe umcimbi wonke osesigabeni sethu amalungu ebandla sikusala esigabeni esingaphezulu kwethu sase siyaphuma sigibela imoto kwakugcwele imoto azange siyithole kodwa ngingakaphumi ngaqala ngahamba wonke amakhona umzi wasebuhleni engangikhulele kuona ngaqala uba semzini wasebuhleni ngo1984 ngiqala ukuphaphama nje ngizazi zonke wasebuhleni it was 1984 cabanga ke sengiphuma kulomuzi sengihamba abantu sekuphambeni sengingazi ukuthi ukugcina namhlanje nginyashela kulomuzi ngangathi ukugcina nje ngabe ngabikho laba namhlanje kuthiwa sithaba uNkulunkulu angisho ngokuzalwa ngisho ngokukholwa abantu sekuphakameni ngahamba wonke ngayidokodweni lo baba ngaliyana ubaba wayehlala lapha esibonakalisweni wayevama ukuthi babe nedokodela abazakhe lona ngaya kulona engangilala kulona ngeminyaka yoma 97 ngiyolibuka ngafike ngalibuka ngaphuma ngashona ngale esipholi samakhosazana ngagudla ngashona ezantsi ngawelela edokodweni lakithi ngase izeni lapha izeni lapho kwakuphekwa khona inyama dala bazokwazi abaziyo ngaya ngakhona edokodweni lakithi lapho ngafike ngabuka ngakhuphuka ngashona ezantsi ngehla ngashona ezantsi egcawini endala lapho esasibuka khona imgidi ngaleya minyaka emdala egcawini esezantsi ngahamba khona ngabuka ngisho inkosi yami ngihamba namhlanje kulomuzi ngiyagcina ukuzala ngoba izulu selingibonisile ukuthi selikhombile manje lapho likhombe khona into ezephayindane isikhumulo sikaNkulunkulu ayisekho into engayenza kuyangiphoqa ukuthi ngivalelise kulomuzi angizange ngafuma ngibaleka ngayaluza umuzi wonke ngahamba umuzi wonke abantu sekuphameni ngathi mase ngiqedile ngase ngiphuma ngesanga ngathi ngiphuma ukugcina nci asobuye ngizela noma ngilanda abazali bami kuleya minyakana bengivama ubalanda khona bengifike ngime esangweni ngithi angidlulila hayi esangweni ngime kude hayi ngisho erenke lapha ngime kude ngoba ngathi ngiyaphuma lapha ngathi angikubuye ngibuye ungabuyela kanjani makwathi uhamba nobabuthingo ethi ushemba kasiyo uNkulunkulu mase kusuka amaNazarethe alanda ingane yomholi ekade ilapha ngaphandle ingenalo ibhulu ka23 ingawuhamba u23 ingabazi uNazarethe bazoyibeka esihlalweni base beyitshela ukuthi uNkulunkulu bayitshela ukuthi uNkulunkulu yathi yanyangaza bathi uNkulunkulu wena yathi yakhwehlela bathi uNkulunkulu wena yathi ethimula bathi uNkulunkulu wena nawe yazi ukuthi yazisa ngathi siuNkulunkulu yakugibela epulpit endaweni engcwele yathi nguNkulunkulu wena ngaye kanjani lapha Sonke sifunde eBhayibhelini thina ukuthi uNebukadnezari
wathi mina uNkulunkulu, wathi niyambona uNkulunkulu omunye noma nibona mina, wakhomba itezi, wathi khona umuntu onezitezi ezingaka enimaziyo, wathi mina uNkulunkulu namhlanje bathatha ingane yomholi bayihlobisa noma nangemali noma nangezimoto noma nangezindlu, base bethi mawusunjena ke usuye eNebukadnezar usiyaqualify na usikubize ngoNkulunkulu ngengcebo yasemhlabeni, usuqualify into zasezulwini angazi kuhlanganaphi. Ngaphuma wona sephakameni lo ngaphuma lokho angizange abe ngangena khona. Ngitshela ke abanwele ukuthi baye abantu becabanga saphuma thina sibaleke ebuhleni, naphuma ngasaphuma ngembubo yenalithi, azange saphuma ngembubo yenalithi, saphuma udedi la ngalibalela savalelisa. Hayi kubantu kodwa sasivalisa emzini kaNkulunkulu sasize kuwo owakadungo kaNkulunkulu. Ngaphezulu kwakho konke lokho uNkulunkulu esekwenzile, hawu sikhathini, ngaphezulu kwakho konke uNkulunkulu ayesekwenzile, kwakuvele kuzosiphoqa ukuthi siphume khona. NakuNkulunkulu azange asibonise ngeingilosi zakhe ukuthi namhlanje kuzoba nehandover sezulwini, azange asitshele ngeingilosi zakhe ukuthi ngomhla ka3 usunqubile kuzobe siyotshala babuthingo, noma ngabe kuthiwa kwenzekanga konke lokho sasivele sizophuma. Ngiyabajikela sasivele sizophuma, sazohlala kanjani ngoba sasike safundisa, sasibizwile uNazaretha ekukhulunywa ngabo kuqaleni, sasingaqala ukuze uNazaretha namhlanje, sasibizwile uNazaretha ekukhulunywa sazi ukuthi akhona amasiko abantu elithi mangabe izulu lifika kubona liwemukele, akhona amasiko abantu elithi malifika izulu wona liwachithe. Kodwa sase sibonile ukuthi njoba ngishilo ngithi babuthingo wayinkosi yokuthula noxolo, base bekubonile ogelekejana sebebutha yonke into sebeyifaka ngaphakathi. Baze wenogelekejana kwazi ukhona abathandazi. Ngiyakhumbula ngelanga ngithi ngiyahamba lapha ezansi kwetshela bamkhulu, kuyampintshwana ngibona amakhosikazi esondela kumina, anginakile ngithi mhlamba aphushwa abantu kanti azongihlebela ukuthi lapha edokodweni khona umama osizayo. Hawu mangisuka kulena nansi enye nayo iyangihlebela, osedokodweni khona umama osizane. Baze bevele ogelekejana sebebuthile, abakubuthayo bazofaka ngaphakathi. Sazohlala kanjani? Hlale luyo lezo utshela umama osizane. Sasithi sidilesile siyonikela laphana khona abadayisa imithi ngapha, khona insizwa ethi hey amadoda uzana ngapha amadoda nathi into yenu kuhlowe kulayini siyonikela phambi kwenkosi uthini. Besidayisela imithi kulayini okuyonikela. Awu bengakafiki ukulokhuzana ngaso sikhathi sibili, ngabe ngiyayazi lento. Hawu lapha esangweni kwakungakanyuka, ngabike stairs lapha la izansi, sasingena ngapha ngakompompo siye lapha ngaphakathi isitezi lesenkosi inyanga izulu. Kwakukhona amadoda lapho, amanye ngabashumayeli esidayisela izinto zamadoda, ethi kwamadoda lokho thengani, niyakudinga lokho, ngimangale ngithi kodwa shembe ngiyingane impela, kodwa angiboni lento ivana ukudayisa lo mzi kaNkulunkulu. Ngithi angiboni. Hawu bekhipha abantu bathenga, bawunikelelani yini bangaphi nalethengile, okunye ngamakinati ngiyakukhumbula. Thawa amadoda khuluma iqiniso lapha phambi kwaNkulunkulu. Ngeke ngime lapha ngiqamba amanga phambi kwaNkulunkulu. Ngithi ke noma ngabe kuthiwa babe vele ingilosi noma uNkulunkulu noma babilanga engasenzelanga lo musa, sasiyozwa mawubaba seseshumayela ngoba sasivele simthanda sisebuhleni, sasimazi ukuthi mase kukhona ukudideka ukhona ubaba Melusi uzoyicacisa leyo nto. Sasimazi, sasimthanda. Ngathi mangizothiwa nangu ngapha ngihamba phansi ngespeed, ngathi nakho-ke ngisawufuna ukuzwa iqiniso ukuthi uthini uNkulunkulu. Wayevele liphethe izwi likaNkulunkulu, bayazi abantu ababekhona ebuhleni abangangena uSathane bazokhuluma iqiniso. Angikholwa sebengena uSathane nabafundisi ukuthi kumele bamzonde. Ngithi ke kwakuvele kuzawuchitheka ngoba sasothi singamuza ubaba Melusi sizinanti izwi likaNkulunkulu, ngoba lamasiko asefakwe lapha, le ngoma esiyibhikho ethempelini, lo mdanso usucula ethempelini, lezi ingoma zabaculi emaskandi ezicula ethempelini zayivele ziyosikhipha abantu asephakameni. Wonke lamasiko namhlanje sekuthiwa lo shembe noma lo uNkulunkulu osekhonzwa akasakusizi mawungalungisanga amasiko akho, ungazange ungalungisa isibongo, ungazange walungisa indaba yokuzaleka, ungazange indaba yokuzalwa wembethe. Lo uNkulunkulu sasombalekela vele ngoba uNkulunkulu ungenamandla. Sazihlalani uNkulunkulu othi mawuzalwa wembethe ingubo yakho yanjodwa amanesi kuthiwa akasakusizi, uzoyithatha manje isibhedlela ingubo yakho emanesini uzoyilandaphi?
ufuna uhambe kulo nkulunkulu ngoba sebekutshelile abagcotshwa khona ngeke akusize mawazalwa embethe ingubo yakhe yagcotshwa amanesi lonto ingalungisiwe. Fundele lencwadi yamasiko Levi 18:30 khona la. Hamba nangu, hamba nawe. Swamsana ngenzela ukuthi ngoba awuphethe imic. Ngalokho inani siyalezo sami. Uthi uNkulunkulu uma efika kubantu esebaqoqile sebengamakholwa sebengamaNazarethe sebengabangcwele uthi ngakho ke njengoba seniqoqwe lapha nje gcinani siyalezo sami. Ukuba ningenzi nalinye lalawo masiko anengekayo. Ukuba ningenzi nalinye lalawo masiko anengekayo. Ayenziwa ngabaphambi kwenu. Ningazingcolisi ngawo. NginguJehova uNkulunkulu wakho. Yini enzima lapha? Sazohlala kanjani manje sePhakameni? Sazohlala kanjani? Mangabe sekuthatha yonke lento. Sekuthatha amasiko. Kwathatha yonke into. Yafakwa endlini kaNkulunkulu. Sazohlala kanjani? Namhlanje na kade ngizwa indoda yakwaShembe hey futhi umsangano mase ufike kubantu uyisimangaliso. Ngibona enye ivideo ngizange ngiyiseve vele ngedlula lensizwa yakwaShembe yona lela iJipi ithi hey abayiphume ompanza izangoma ezala ekhaya ngoba umzazela wayizangoma uyathwasisa namanje amazwe nonke omhlaba usathane mase efikile angivele ngadlula ngathi uyabona lona uyagula kakhulu ke manje sebe abanye basifosa ngokuthi indodana yababuthi ngiuNkulunkulu ayibasifosa ukuthi asibe izangoma ngoba umzazela wayeyinyanga. Singenaphi lapho thina? Utheni kanti usho uba umprofeti mayifika phakathi kwethu akashonga ukuthi Thabani ufikile manje umNazaretha. Ukazanga ukuthi bafikile umzazela. Bufikile umNazaretha Thabani. Thina singamaNazaretha. Abantu abasihlukanise lento zomndeni. uShembe waye entabeni yasenhlangakazi wafuke emukela ubuNazarethe kuNkulunkulu. Hey yabona nje manje basisukela manje funa manje ubunyanga faka lensizwa iaddress ngathi address obamelusi izibizi bamelusi ithi ubunyanga nezangoma zixoshelwane kuPhakameni zixoshelwane emathempelini zangoma. Ibasangene labantu bathaphambi basangene bonke abantu. Ingakho nje amabandla kaShembe ngempela mina ngazi kwenzakalani. Angazi. Kukhona amadoda impunga lapha ziyavuma zithi ngamakhanda. Usathana kanjani? Yini edala ukuthi umuntu oyimpunga avume into engekho engamanga? Usuke sabani? Uxoshwe. Nganani ngixoshwe kanti? Ngihambe neqiniso. Ngithi ke sinenkinga badwa sekuPhakameni. Inkinga yokuqala sazi vele sizophuma ngoba amasiko bawalanda onke ibandla lamafukufuku. Ibandla lamafukufuku kukhona indoda yakithi ngapha eyayithi mayidla ilethela ukudla ngetray ithi ipuna nganoma zaba u4 epletini lento yakwazama nokuyifundisa kithi na ukuthi yenzeke nakithi ukuthi mawulethela ukudla izipunu zibe u4 angazi ukhe ngesinye uthele phansi emhlabathini phinde ukhe ngesinye uthele emhlabathini phinde ukhe ngesinye emhlabathini ngoba kufuna kuqale kudle laba abadala hey bana sekuPhakameni kushiyeza thina kuthiwa senze leyo nto bayazi abantu bangapha eshow angikhulumi ingane kwami ngikhuluma indoda yakithi yayitha sithele phansi ukudla before sidle ngoba sekuPhakameni kwenziwa njalo ngathi mina ngiyaqala ukubona ukudla ngizokuchitha ngiyaqala ngizochitha ukudla mase kuphansi kuzokushona makusuka phansi entuthwaneni kuyalahla kuzokudla kanjani anganoma babe kudla bangaziza eintuthwane labantu mase umuntu esesangene angithi inkosi ubani leyazi yadla utshani silahle uNkulunkulu Nebukadnezar yathi mase uNkulunkulu seyilahlile seyishaya yayidla ngisho utshani yahamba yamila uboya yahlala ehlathini nawo ngathola ukudla onento babe kudla bethi zimnandi ngoba sebengena uSathane awuzongena uSathane awubusaba umuntu bayisilwane mabhe nomntwana engayaluze ethempelini bado sekuPhakameni sikhuluma leyo ndaba kusasa sizohlala kanjani abantu basekuPhakameni ngiyabuza namhlanje bantu ababesithuke
bethi saphuma ebuhleni naphumelani naphuma kanjani sasohlala kanjani namhlanje ngibuza bona mina ungahlala kanjani nabantu abangakwazi ukwehlukanisa phakathi komuntu phaka noNkulunkulu umuntu ongakwazi uNkulunkulu lo umuntu lo ungahlala kanjani naye ungaba umngani kanjani nomuntu ongakwazi ukwehlukanisa phakathi komuntu noNkulunkulu uthi umngani wami lo kodwa akamazi uNkulunkulu akamazi ukuhlukanisa phakathi koNkulunkulu nomuntu uzophila kanjani umuntu onjalo ungahlala kanjani sasiyohlala kanjani manje sekuphameni nabantu bangakwazi ukuhlukanisa umholi webandla noNkulunkulu ungahlala kanjani akazi khona umholi khona uNkulunkulu cha kuyena nje konke kuyafana ungahlala kanjani umuntu onjalo engaba umfowenu kanjani ungahlala kanjani nomuntu noma kwehla umprofeti uIsaiah Shembe kwehla abaprofeti baNkulunkulu beze emhlabeni umuntu ohlukanisa phakathi komprofeti noNkulunkulu uhlala kanjani yonke into isibonde bahlanganisa yonke into abamazi umprofeti abamazi uNkulunkulu abamazi umholi akukho abakwaziyo kodwa bathi awuzani buyane ekhaya iliphi ikhaya liphi ikhaya alisekho ikhaya engangilazi mina lali noNkulunkulu la uJehova umdali uzomhlaba linomholi webandla ubaba uThingo lo esihlangana ngaye la namhlanje maze sekuNkulunkulu umholi sekuyini akuselona ikhaya akusekhona kithi la nisikhiphile savele sizophuma nakuba kuthiwa ke ingilosi ngomlomo kaBamelusi ayizange isibike lokuzayo sikubone kwenzeka savele sizophuma ngisho njalo eqaleni ngathi ngibona uqele lo dokotela isimanga lena ngazi bayekeleni labo isimanga anikhuluma ngani le ndaba ngibona uqele lo dokotela bezemfundo noqele ama PhD ama masters ama degree ama diploma yonke into ishaya uqele izofakaza ukuthi lo muntu lo onoyise ononina onabantwana naye bakhe abagijima banama account nje ku TikTok bayaposta bafaka inwele bamake-up abantwana bakhe kodwa bazofakaza lezi zifundisi ukuthi lo muntu uNkulunkulu ngisho ingane anisabona ukuthi lezi ingane ayizalayo zifana nezethu anisaboni-ke mhlawumbe bese niqhophekile sekwenele anisaboni ukuthi lezi ingane zifana nezethu lezi nje ehlale ziyikhuza ezithanda i-makeup ezithanda inwele ezixhunywayo ezithanda lokho nalokho nazo ifana nezethu siyakhuza sonke nawe uyakhuza kodwa bona bathi ngani uyakhuza abantu bathi uNkulunkulu noma zinelungelo lokwenza lokho ngoba vele kaNkulunkulu ngeke siyakhuza ngapha nangapha siyakhuza naye siyamkhuzela le makeup ayifuneki eNazaretheni siyamkhuzela ke manje le yakhe ngoba bazosaba abalandeli bakhe umkhuzela ngoba athi uNkulunkulu ekhuza nyana ngane kaNkulunkulu sekuphameni siyambonga uNkulunkulu sekuphakameni siyambonga uBamelusi nomfundisikazi sibonga ukuthi kuthe noma bethukwa bezondwa bethunyelelwa inkabi bethunyelelwa ngomithi abaze bayeka babekezela kuze sibe khona bekudingeka abantu abazoba yisacrifice yenhlamba abantu abazoba yisacrifice yokuthukwa ukuthi lento kaShembe isali khona ngoba bonke abantu leza ingqwele ehleli lapha namadoda amadala impunga ziyesaba ziyalazi iqiniso ukhona umfundisi wakhona uhambe likhuluma khona iqiniso ukhuluma wawathi ukuthanda abamisi namanje uqondo uthwi uthi lomkhonto ngeke umbone mephethe inkonzo engathi uNkulunkulu esihlangana ngayo la esihlalweni uyazi ngeke umuntu abe uNkulunkulu uphoqa majority rule uzukwazi na ukuthi umfundisi recognized ufuna ubhede ubhedisa indaba kaNkulunkulu and it's unfortunate ukuthi umfundisi ufuna ukurecognize lapha emhlabeni nasemabandleni kodwa uhlehle uNkulunkulu uhlehle endaweni kaNkulunkulu uphikisa uNkulunkulu uphikisa uShembe ngoba ufuna ukuthi lentsha ehamba ithengela abafundisi izinto ezinkulu ihamba bathengela ngisho imoto ibathengela ngisho izinto ezinjini iyabathenga ukuthi vumani namhlanje ukuthi lo uNkulunkulu omdala enani umfundisiwe akasekho uNkulunkulu sekuyile ndodana yababuthini kuphuma ngisho imoto mawubona ukuthi ulikhuni angibale amajazi nginika ijazi isabatha nesabatha just ukuthi lo muntu indodana ababuthi ngoNkulunkulu bangithengela amatende amakhulu uyathengwa ukuthi le ndodana kababuthingo owayenqaba ukuthi uShembe uNkulunkulu yona ke siuNkulunkulu ngokwayo bafuna lokho nje mawubenzele lokho uba inkosi yabo
ngoba umfundisi omkhulu umfundisi omkhulu ube mangafika lapha nje sekuzoba nezipho eziletha kumina lapha ngiletha nithengani lena nginani lena engaka ushemba ngenayo esihlala kimi nithenga ukuthi ngithi uNkulunkulu lo ndodana ababuthi nithenga ukuthi ngithi amafukufuku lamasiko awangenela ngithenga ukuthi ngithi angazi nami kahle phakathi kwaNkulunkulu nomuntu cha ngeke ngikwazi ukuqamba amanga sixoxa indaba yethu ngithenga besikhumbuza ukuthi ngangikhuluma lezi zinto ngoba wayikhuluma akazange azabe namahloni sinenkinga nasekuphameni sinenkinga nakamaKristu abafuni abantu ukwehlukanisa isithunywa sikaNkulunkulu noNkulunkulu osithumile abafuni ngenkani sekwazi kwayo ngisho ezikoleni kwayofunda itheology kwathiwa mthathe emunye kwafika amathema amasha okuthiwa iTrinity ayingekho mhla kufika inkolo Umsebenzi 22 verse 22 ngibiza lelo Umsebenzi 22 sikhule ngalezo ncwadi phela thina kuyashintsha kodwa Incwadi yezenzo 2 noma Imisebenzi 2 kuverse 22 Madoda akwaIsrayeli we madoda akwaIsrayeli Zwanilila wamazwi akelizwe nanka amazwi uJesu uYeshua waseNazaretha indoda efakazelwe nguNkulunkulu phambi kwakhe hayi vele ngezwe nje mangithemba imisebenzi nathi izenzo ngavele ngabona ukuthi sekonakele sefikile uSathane ngifuna incwadi original sikhule ngalezo incwadi seyisusuke kanjalo ngokusheshsha ongaka ngeke siyakubona kwashintshwa endulo ngoConstantine ngesikhathi kaConstantine ngikhuluma indaba yamanje mina kade ngiphethe iBhayibheli esitimeleni ngifundela ubaba uNgobese lapha kwaMasho ngifunda le ncwadi ibingasho kanje funde ipi ngeke bazokuphikisa mayisho ngomlomo wakho bazokuphikisa ngeke ulale ebusuku entweni zonke baba angizange ngathola ifa mina ngathola nje iBhayibheli baba wami fundani funda umvangelo wenkosi ngoba seduzana Umsebenzi 2:22 iBhayibheli kababa wami leli ngangiliphatha ngigijima la litimeleni mangasuye kwaMasho nje uMasho nomlazi bazokutshela ukuthi siyamazi umfana waNtuli ufunda kahle iBhayibheli angilibamba kanje ngisitimela nginensimbi ngifunda yona le ncwadi namhlanje ngiyamangala nenifunda mina ngiyazi ngithuka lento bengenza ngigcine ngo2010 ukuhamba ngitimela eThekwini andiyintsha lento angikhuluma indaba ngo1948 niyabona ukuthi iBhayibheli kancane unyaka nonyaka 222 umvangelo wenkosi ngifunda le ncwadi ngoba sinenkinga yokuthi abantu abafuni ukuhlukanisa uNkulunkulu nomholi abafuni ukuhlukanisa uNkulunkulu nomprofeti abafuni ukuhlukanisa uNkulunkulu nomuntu phaqa Imisebenzi 2 verse 22 sifunde laba kwami manje wangishiyana madoda akwaIsrayeli we madoda akwaIsrayeli akenizwe la izwani la amazwi uJesu waseNazaretha umuntu oqiniswe uThixo umuntu oqiniswe uThixo phakathi kwenu wamqinisa uThixo phakathi kwenu ngemisebenzi emikhulu ingakho nje ngelinye ilanga wayeke ehambe phezulu kolwandle ehambe phansi engashoni phansi imisebenzi emikhulu amqinise ngayo uThixo neyimangaliso ezinkulu wathi fukusuka umona mntwana uthathe uhlala kuhambe ukhona kokusindisile kwakusho umuntu oqinise uThixo ngeyimangaliso nangemisebenzi emikhulu neyibonakaliso ezinkulu uThixo azenza ngaye phakathi kwenu ubani iphinde uThixo azenza ngaye phakathi kwenu Nkosi kubusise baba iTrinity Nithini ngapho nithini le nto ekuthiwa iTrinity ndisichazela ukuthi waye ulizwi waye uzositshela inkondlo kaJohane ubusuke uphikisa umthetho kaNkuluNkulu cha uyagula amazwi omlomo athi waye khona waye sekuqaleni waye siyeke manje kufunda incwadi kaDeuteronomy 6 verse 4 ifundeni siyeke le ncwadi ngalomkondlo manje osefikile siyeke le ncwadi manje waye kuNkulunkulu waye uNkulunkulu uthini hayi waye uNkulunkulu waye uNkulunkulu hey wona sekufana nasidlali
Sisendabeni kaNkulunkulu. Fundele ncwadi. kaDeuteronomy 6 sizoyiqala evesini. Hamba naye. Nansi imiyalo nezamiso nezahlulelo uJehova uNkulunkulu wenu ayala ukuba nifundiswe khona. Qale phansi ngifuna ukuhamba nawe ngoba uphethe imic. Angifuni kube nemncaniso abangezukuliswa. Incwadi kaDeuteronomy 6 sizoyiqala evesini sigcine kuverse 8. Amen. Nansi imiyalo nezimiso nezahlulelo okuthe uJehova uNkulunkulu wenu ayala ukuba nifundiswe khona. Ayala ukuba nifundiswe khona. Nikwenze emazweni onke eniyawungena kuwo. Ukuze nimesabe uJehova uNkulunkulu wenu. Nigcine zonke izimiso zakhe. Nemiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla. Wena nendodana yakho. Nendodana yakho. Zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Kwandiswe imihla yakho. Yizwa-ke Israyeli. Busuqaphelisisa. Ukwenza ukuze kube kuhle kuwe. Nande ngamandla. Njengalokho uJehova uNkulunkulu wawoyihlo wakuthembisa khona ezweni elivame ubisi nezinyosi. Angazi noma sihamba kahle. Sihamba kahle. Ahamba nayo. Yizwa-ke Israyeli. Izwa-ke Israyeli. uJehova uNkulunkulu wethu. uJehova munye. Hlehlake lapha. Qala kahle. Yizwa Israyeli. Yizwa-ke namhlanje Israyeli. uJehova uNkulunkulu wethu. uJehova thina mana lithi uNkulunkulu wethu. uJehova munye. Nkosi kubusisa. Siyeke lencwadi. Sigijima manje siyothi abantu ababuya etheology, iSchool of Theology bathi wayekuye naye wayekuye. Siyeke lencwadi manje siyithathe siyilahle. Kodwa uJehova unezethembiso azenze ngale ncwadi. Uthe ukuze kube kuhle kuwe londa lamazwi uwagcine ukuze wande kahle, wande ngamandla, uphile nensuku zakho zibe zinde. Siyeke le nto bese siyobamba engenasethembiso. Sithini sethembiso makuthiwa wayekuye na wayekuye. Asikwazi ukuhamba kanjalo. Awukwazi ukulahla into eqondile buso uhamba uyidida. Ifunde lento njengoba injalo uhlale nayo buso uhamba ngomthetho. Amen. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho. Ngayo yonke inhliziyo yakho. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nangawo wonke amandla onawo. Lamazwi engiyala ngawo namuhla. Ayakuba senhlizweni yakho. Ubafundise impela wona abantwana bakho. Uwakhulume noma uhleze endlini yakho. Noma sihlangane endleleni. Noma sesilala. Noma sivuka. Uwabophe. Abe uphawu esandleni sakho. Abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Uwalobe insikeni zendlu yakho njengoba uShembe eshilo wathi dumisana uJehova endlini zethu sawaloba lamagama sathi dumisana uJehova. Hawu uShembe kumprofeti kaNkulunkulu. Hawu ubesinani anguzwe kahle uqethi ufundile awuphindi. Isikhathi siyangishaya. Verse 9. Wawaloba ezinsikeni zomnyango wendlu yakho nasemasangweni akho. Nkosi kubusisa. Ngiyithanda leyo ndawo ngoba uShembe uyenzile. Manje angazi ngahamba lapho engangihamba khona lapha ebuhleni sekuthiwa ngazobilisa amanzi ayabila nawakho. Nabona into enjalo. Kuthi mawubilisa amanzi nawakho ayabila. Hey maze khamba uNkulunkulu nisala nibezilwana. Khona istika esingabhalwa ikholwa nize nifake isithombe bafake sikabuthi ngoba bafake isithombe saloNkulunkulu wabomusha. Bafake isithombe bathi mawungibilisela amanzi nawakho ayabila eceleni. Hey. uShembe wathi
dumisani uJehova. Wathi niyobhala einsikeni zenu eminyango yezindlu zenu noma ungaya lapha engihleli khona uzofika isticker sibhaliwe sidumisana uJehova ngoba uShembe usifundise lokho bantwana sekuphakameni. Asizukwenza okusha. Asizukwenza okusha. Angazi bantwana sekuphakameni. Ngiyadideka. Ngihambe njengoba ngeke ngasho ukuthi labantu bethi lo mholo wabo uNkulunkulu kuyafika ingxenye ethi bayazenzisa. Kubuye ngibona sebenza kakhulu ukuthi hawu bayakholwa kana ngempela. Awufunda ihlabelelo sika 60 konje. Asifunda ihlabelelo 60. Verse 4. Sifunde lona ngamandla sesizohlela phansi. Ngithi 60 konje ethi wabathumela uIsaya incebe yakhe. 60. Wabakhumbula abantu bakhe. Uthi uShembe mayefika lapha uthi ke uyabhala lesihlabelelo uthi wabakhumbula abantu bakhe. Abanquluzi sobala. uJehova wabakhumbula abantu bakhe abanquluzi sobala. Wabathumela uIsaya inceke yakhe. Wabathumela uIsaya inceke yakhe. Ngokuba elungile. Inkosi kubusise. Yini inkinga lapho? Yini inkinga lapho? Sikhona inkinga. Ngoba siyaphoqa. Thola ilist iparagraph kuthi ngivume ukuthi uShembe uNkulunkulu ngiyancengwa. Abantu nisibona silapha nje siyancengwa ngomunye ngamunye ukuthi asivume ukuthi uShembe uNkulunkulu kuze lo mholo wabo ezothola impakamo ngeke ayithole manje kaNkulunkulu thina siyohlala simazi njengendodana kaBabuthingo simhlonipha kuleso sigaba kuphelele lapho. Ekuba uNkulunkulu nani nengcebo yasemhlabeni accumulateile through abantu bakhe ngeke size singasingeni lapho. It's good for the yena nabantwana bakhe. But thina simila endabeni kaNkulunkulu. Ngeke sishintshe into nasephakameni. Makhona abantu abazofela indaba kaNkulunkulu kuzoba yithi. Kuzoba yithi. Asifunde lezi ncwadi. Sizoyifunda sigijima. Asifunde Isaiah 48. Isaiah 48. uNkulunkulu uyagaranta. Uthi yimi. Uthi yimi. Isaiah 48 from verse 10 to 12. Incwadi kaIsaiah 43 kuverse 10. 48. I found the title. Incwadi kaIsaiah 48 kuverse 10. Bheka ngikuqwengisisile. Bheka ngikuqwengisisile. Kungavelanga isiliva kodwa ngikuvivinyile esithandweni sezinhlupheko. Kungavelanga isiliva kodwa ngikuvivinyile esithandweni seinhlupheko. Ngenxa yami ngiyakwenza ngokuba igama lami lingcoliswelani na? Qale kahle. Ngenxa yami ngiyakwenza. Ngokuba igama lami mina Jehova lingcoliselani na? Anginiki omunye inkazimulo yami. Ngilalele Jakobe. Wena Israel obiziweyo wami. Ngisenguye. Ngingokuqala. Futhi ngingokugcina. Sithini manje? Sithini? Ovuthelane icilongo. Icilongo. Verse 156. Asihlabelele ngoma ngoba yayithandwa uBabuthingo. Avuthelane icilongo. Abatsheleni sesilisile. Icilongo lezilakhe. Amazilazi zonke izizwe. Avuthelane icilongo. Azilindele zonke izizwe.
nawe mampondweni makube njalo silazi sonke isizwe simele lokho abantu asephakameni sakhishela lokho ebuhleni sakhishela khona lokho ukuthi mhla izwi likaNkuluNkulu selicisha mhla sekukhona abantu abangonkulunkulu mhla abantu sebegcina amasiko mhla abantu sebengena emathempeli becula umaskandi mhla abantu sebesina ingoma mhla abantu sebedansa ethempelini mhla abantu sebedlala ondomas get set go begijima ethempelini nemnikelo kuyofika amanetha kaNkuluNkulu ayiqondise leyo nto ngeke babona mina bephethe umnikelo begijima begagaza bethi ngibabona ngani kuya ngejubane manje uyonika lapha gijinye futhi faka umnikelo nanoyibheka lento ngibonile sifikele lokho khona sekufanele enmabe ngeke ibandla kaNkuluNkulu ubani bezokhuluma lokho ubani bezotshela amaKristu ukuthi hey msana ukudlala nina ngifuna ukudlala ngomlilo uNkulunkulu ubani bezotshela amaNazarene ukuthi msana ukudlala ngomlilo uNkulunkulu ubani bezotshela abantu bomhlaba ubani bezoqonda amabhinqa awatshela ukuthi le mNazarethe emhlophe sayinika oshembe akusiyonto yokudlala msana ukuyamana odlala ingoma msana uma ngabe nincimbini yenu nifaka ingubo emhlophe kaShembe ngoba ngizobhekana nomlilo ngizobhekana noNkulunkulu i-design basePhakameni asibe ngayifaka ingubo emhlophe ngoba yiningi ingubo ezimhlophe kodwa le design lena yehle ezulwini ekaShembe bengathiwa noma yini emhlophe kodwa hayi le ngubo kaShembe khuzo umaskandi khuza labafana laba ngoba baduswa amaNazarethe lawa afuna ukuthi abe nodumo adume noma afuna ukukholwa noma afunani ngithi namhlanje na ingoma ezebandla manje ayicula ingoma kaMaskandi ayicula ingoma enye engabhala ngomprofeti Isaiah Shembe ePhakameni ngiyakhuza nanapho lakhona badlala uMaskandi lapha ngemuva ayeke lonto kuwesike ngoba ebuhleni udlala ethempelini uvunyiswa umholi lo batha sithi uNkulunkulu khona ingoma kube ngiyazazi ingoma zamaskandi zonke ngabe ngiyangibona emondlula ngiyangisaba ukulala ngoba usukuyinto esengiyesaba kwami ngoba ngabona ichitha umzwa wasebuhleni phambi kwami sengiyayisaba kabi ngibona ichitha umzwa wasebuhleni phambi kwami so sengiyithi hawu ngisho ukuthi ke ubani bezokhuza leyo nto into edabukisa abantu asekuPhakameni ukuthi sinezitha sinabantu abazizondayo sinabantu abangasifundi kakhulu sinabantu abalwa nathi kodwa ubamelusi mayisukuma uyayiguqa athi ngomhla ka4 kuJanuwari 2010 ekseni kumsombuluko kwafika umuntu wasezulwini sambona seguqe phambi kwethu wathi ngithunywa ubabilanga uthi makhele indlu kaJehova ke yibandla kune date kunesikhathi kunosuku kunazo zonke izinto nasekuPhakameni ezikhomba ukuthi lento yenzeka kunendawo lapho yenzeka khona 159 Weybank Road kubhalwe phansi lokho uvele kusuka abantu nasekuPhakameni kusuka abantu futhi ngiyadabuka kakhulu ngoba sihlushwa abantu ongafana basihlupha sihlushwa abantu phaqa ngangezwe insizwa ehola ibandla amaNazarethe ngathi ngapha koginye ezinye ikhuluma yenze interview ithi ngangihlalela lapha emabhasini ngisebenza emabhasini kwafika abantu kimi bathi angizoqoqa umsebenzi wakithi ngoba uyachitheka ithi ngase ngiyeza ke nje bangumholi nje ngilapha nje ngabizwa abantu athi amen uyingcwele ngathi hawu phela bese ngithola ikluwe ukuthi namhlanje ngiyahamba kanti awubizwanga uNkulunkulu ubizwe yithi hayi hamba ke sesiqedile ngawe hamba sesenele sesifuna manje ozobizwa uNkulunkulu lutho amanazwi angomase ngene nokuhlubuka esengena amadimoni avela ahalalisele nje ahalalisele ngisho into engekho ahalalisa indoda watshela emsakazweni omkhulu uyithi batshela ukuthi ngaza mina lapha ngibizwa abantu ngashiya amabhasi nginamabhasi amanga driver mina angikhuluma indaba yangapha eThembezindle lapha they made it worse bathi bemgcobela umholi wayeNazarethe wavela uNkulunkulu wamkhumbula wahamba emhlabeni base bethi sokwenze njani manje ngoba bafuna isibongo sakaShembe bahamba
banqubuleka ngapha baze bayongena ebandleni lamaRoma Katholika bafe bayidonsa indoda ende uya nayo bathi baza nayo bathi bayibuka hawu ayinantshebe hayi bazosohlekwa abantu bathi hayi linda sokugcoba ngelanga elilandelayo yesilinde intshebe izimile yami imlintshebe base bemthathe bemisa bethi usumholi wethu usihole singamanazarethe wena usuke emaromini umhlola muntu lo singayikhulumi lezi zinto bazosishaya kanti kunani amanga la ngashoyo ngeke even ithombe ifakazela lokho wayinazo sakuliphi ibandla yena ngoba ubuye emaromini kodwa manje thambekile angikhuluma sekuphakameni ngoba indodana kaBabilanga yalwa noBabilanga esaphila yathi maBabilanga edlula yalwa nobabuthi babunyanga izulu namhlanje kunabaholi abaqhamba ngolayini wempi njengoba besimangalela njalo nje belwa nathi ezinkantolo kuseyilowo moya wempi bathatha ibandla ngoHeshe umhlangano useJudiya inkosi inyanga izulu iseJudiya isemhlanganweni kwavuka indodana kaBabilanga esele lapha nabantu abangayile emhlanganweni yabulela abantu bonke yathenga inkosi yahlala esihlalweni yahlala kanjalo iqiniso lelo siliyeke ukukhuluma angeke siliyeke ngoba iqiniso bona sekuphakameni sengikhuluma isikhathi eside kodwa nginovalo enginalo olungenza ngikhuluma isikhathi eside ngikhuluma ngoba indaba kaNkuluNkulu indaba kaNkuluNkulu ngeke ngazi kwenziweni makuza abantu kukhona obahlangabeza bese kuphithiza ithempeli lonke ukuthi kusekwenziwa yini lokho ngoba we must focus sense phambi kaNkuluNkulu ngoba usuke sephumele odila nabo emgcojo ezokwenza konke okufanele kwenzeke ukuthi la ithempelini sekuphithiza sekwenzani ngeke ngazi kwenziwa yini lokho so asibe nabantu abadiscipline umshumela ukhuluma into enkulu ngesonto esedlule umshumela uzulu bekhuza okunye kodwa nakho kuhafana nakho lokho siphithiphithi yento uma umuntu eshumayela emphambi kwabantu lose focus ngoba abantu awubazi benzani noma babona umuntu osokudubula ngesibhamu noma sikhuluma ngezisha nje awazi so the reaction is very important we must focus phambi kaNkuluNkulu ngithi kodwa sekuphamene sinenkinga esibhekene nayo angeke sikuphike ukuthi uNkulunkulu uyababusisa abantu bakhe uNkulunkulu uyayikhetha indle ethile ebese kuleyo ndlu esekhanda abaprofeti bakhe ngeke sikuphike lokho ngeke sikuphike ukuthi endlini yabaLevi babekhethiwe abaholi ukuthi babe ngabapriest babekhethela ubupriest obukhulu basezulwini kodwa kwahamba bangayiphatha kahle wase uNkulunkulu ebashiya wase uNkulunkulu ebalahla namhlanje ngixoxa imangaliso zabantu abathatha abantu bangakhonze banje namaNazaretha ibalanda ngisho emabandleni amaRoma ezobamisa phambi kwaManazaretha khona bedle ingulube benjalo khona bengabegundi intshebe benjalo kodwa babalande babalethe endlini yamaNazaretha bethi abazoba ngabaholi bamaNazaretha namhlanje sibhekene nenkinga abantu abathatha izingane ezizalwa abaholi baseNazaretha njengoba kwenzeka kumadodana kaEli ukuthi athi mangabe ezalwa abaholi ayiseqanasa ayiseyikhuluphalisa ngeminikelo ayisenza ukuthanda endlini kaNkuluNkulu ayiseyithandana nabesifazane ebathatha abesifazane eyolala nabo ethempelini eduze kwethempeli ngoba bengasamazi uNkulunkulu yini namhlanje sinenkinga efanayo kuvuka izingane zolibo lomndeni wakwaShembe zichitha ubuNazaretha athini uNkulunkulu ahleke athini uNkulunkulu namhlanje kuvuka izingane ngesibongo nje sakwaShembe seyingena ezitshene ezifayo zidlalela ezitshene ezifayo zithi thina singoNkulunkulu thina zivuka ngesibongo sakwaShembe zishiya zifuma igijima shima bandle nazo amaRoma zizophatha amaNazaretha zifuma igijima manje nazo ziphuma zidla ingulube zinjalo ziyagijima zizophatha amaNazaretha ngoba amaNazaretha aseyinto yokudlala namhlanje na ayivume kanjani uNkulunkulu lonto ayivume kanjani asifunde incwadi Samuel oqala 2 verse 28 to 31 Samuel oqala 2 verse 28 to 31
Samuel oqala chapter 2 kusuka verse 28 kuya 31. 31 years. Ngamkhetha kuzo zonke izizwe zakwa-Israyeli Ngamkhetha kuzo zonke izizwe zakwa-Israyeli ukuba abe ngumpristi wami, ukuba abe ngumpristi wami, anikele i-altari lami, ukuba anikele i-altare lami, ashise impepho, ashise nempepho, afake ingubo yamahlombe phambi kwami. afake ingubo yamahlombe phambi kwami. Nganika indlu kayihlo yonke iminikelo, Nganika indlu kayihlo yonke iminikelo, iminikelo yomlilo yabantwana bakwa-Israyeli. iminikelo yomlilo yabantwana bakwa-Israyeli. Niwukhahlelelani umhlatshelo wami na? Niwukhahlelelani umhlatshelo wami na? Nomnikelo wami engiyale ngakho endlini yami. Nomnikelo wami engiyale ngakho endlini yami. Udumise amadodana akho phezu kwami. Udumise amadodana akho phezu kwami. Nizikhuluphalisile ngeminikelo emihle. Nizikhuluphalisile ngeminikelo emihle Kunayo yonke yakwa-Israyeli. kunayo yonke yakwa-Israyeli. Nizikhuluphalisile ngeminikelo emihle kunayo yonke yakwa-Israyeli abantu bami na? Nizikhuluphalisile ngeminikelo emihle yakwa-Israyeli yonke yabantu bami na? Ngalokho uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli uthi, Ngalokho uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli uthi, ngasho nokusho ukuthi indlu kayihlo ngasho nokusho ukuthi indlu kayihlo, ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nendlu kayihlo iyohamba phambi kwami kuze kube phakade. ukuthi indlu yakho nendlu kayihlo iyohamba phambi kwami kuze kube phakade. Kepha manje uJehova uthi, Kepha uJehova namhlanje uthi, makube kude nami, makube kude nami, ngokuba abangidumisayo ngiyakubadumisa, ngokuba abangidumisayo ngiyobadumisa, abangidelelayo bayakweyiswa. abangedelelayo bayokweyiswa. Bheka izinsuku ziyeza Bheka insuku ziyeza engiyakunquma ngazo ingalo yakho, lapho engiyakunquma kho ngazo ingalo yakho enkalo yendlu kayihlo, nengalo yendlu kayihlo, ukuba kungabikho xhegu endlini yakho. ukuba kungabe kusawubikho xhegu emzini wakho. Amen. Ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nendlu kayihlo iyohamba phambi kwami kuze kube phakade. Kodwa namhlanje ngithi akube kude nami lokho. Kusho uNkulunkulu. Mayingane zabapristi seyihamba seyithatha iminikelo emihle sezidlela sezicebisa seyithatha abesifazane zingena nabendlini seyingasawuhloniphi umnikelo ukuthi umnikelo into engcwele. Uthi kuNkulunkulu akube kude nami namhlanje na ngangikushilo, kodwa namhlanje mina Jehova ngiyakushintsha akube kude nami. Sibona into efanayo izingane zabaholi baseNazarethe, izingane ezizalwa abaholi baseNazarethe zingena endlini kaNkulunkulu zithi thina singoNkulunkulu, ezinye zingena nakho konke zikufaka endlini kaNkulunkulu. Namhlanje uJehova uphumile bantu basekuphameni, sivuke lapho ke thina sayinhlansi emlilweni njengenhlansi emlotheni bantu basekuphameni, savuka lapho ke thina ukusekela umsebenzi kaNkulunkulu. Sizothi ke namhlanje na izwi uJehova lithumile ushembe namhlanje liyavuka livuswa ubaba Melusi kanye namnathi kaNkulunkulu. Sizosho njalo nasekuphakameni, sizosho njalo sikufisa kaNkulunkulu, sikuthanda kaNkulunkulu. Usho ukukhuluma into ebuhlungu uJehova kule ncwadi uthi bonke abangidelelayo bayokweyiswa, bonke abangidelelayo bayokweyiswa. Sizalwe kanjalo abantu basekuphakameni, sizaleke kanjalo siyibandla lamathaya kaNkulunkulu, siyibandla likaNkulunkulu ngempela. Akukho kunye sikukhonzayo, kasinalo elinye ithemba ngaphandle kaNkulunkulu. Ithemba lethu noma silala noma sivuka noma sihambe endleleni uNkulunkulu kuphela. Noma sihluphekile siya kuNkulunkulu, noma sijabule siya kuNkulunkulu, noma kunjani abantu basekuphameni asisuki kuNkulunkulu ngoba siyibandla likaNkulunkulu. Akuzona izibongo, akuzona akuhlangananga amadoda ahlakaniphile ayisethi asiqambeni igama sithi leli ibandla likaNkulunkulu. Kwasho izulu lathi nina niyibandla likaNkulunkulu. Kuyisenzo sonto sekuphameni ke sengikhuluma isikhathi eside ngenxa ukuthi besenkonzweni esikhumbuzo somholi
ongaphambili ubaba uThingo bengimkhumbula ngamazwi akhe nangokufundisa kwakhe nangokulunga kwakhe. Ngicela ukwehlala ngezansi nami Nkosi busesizwile. Nkosi bawangcwele.